seduzana usuku ukhona kaNongoma ukuthi usungafika edolobheni sasuka ke sathi nje sisuka ungakapheli no 10 minutes ayi usisa akabange sahlala ngisho phansi wayemnginyawo ngoba ngalesikhathi esekhona la amanesi wawatshela ngisho nokuthi aseqhumile amanzi wawatshela ukuthi akatete manje bamphikisa awu so ubuyela nje emotweni ubuyela ngoba naye ayikho into azoyenza vele fanele egcinekile esibhedlela uma sihambe endleleni bese yaqala athi uyateta yena manje nami ngiqale ngiqinisa ikhanda ngithi bezela sesikuseduze kaNongoma sizofika ayi athi ukuthula lokho equmo yakhala lapho nami wangambona umuntu osifazane ekhalisa usolo wazalwa nje wangambona ukuthi basisibone sinjani ngangisiqala lesa uyakuxoxa hlonipho sekunzima lapha ya ayi kokunzima kakhulu sekubhlungu so ngaleso sikhathi ngishawa uvalo ngiyasaba kodwa manje ngithi ngoba sizofika kaNongoma vele ngizofika ngembeke esibhedlela ngoba isibhedlela siseduzana nedolobha imake wenhlonipho yazi ngiyazibuza ayikho indawo efika ethi sisiletha la iphone sifonele nobafo akusondele nobafo omnini wendaba ngoba upho bafo ngoba ingangami manje ayifiki lonto loyo luyaringa ucingo akasalibamba wazogcina walinika mina wathi ngiphendulela lelo cingo ngalibamba ucingo hayi ngezwe impela uyena ubaba wangani uyabuza sikuphi manje ngithi mina ayisisendleleni isimo sikasisasihle kahle kodwa ngimphuthumise esibhedlela ngicela ukuthi niphuthume khona esibhedlela ngoba nithi ngikwaNongoma bathi hayi okay nami ngazi ukuthi ngizofika phela ngaleso sikhathi kanti cha ngisezofika nasesibhedlela manje ke njengoba uthi anisezokufika nasesibhedlela mase kufika kuyona ke into yami wenhlonipho hayi ngeke for kwamina ngizonithola izandla ekhanda ngithi manje ke kwenzeka kanjani ubhaka eceleni uthini ngangiqhubeka ngihamba waqala wakhuluma amagama nama angisendayo ngangezokuma uthi uyabona nje ubuhamba mangibeka isandla sami esithweni sami sangasese ngiyalizwa ukhanda lomntwana yebi ngalo mzuzu umile ngenyawo and njengamanje angisakwazi ukumbamba lo mntwana ngiyateta manje uma ungangilekeleli kusho ukuthi umntwana wami uzoshona ngicela ukuthi umise imoto manje ima manje ngiyacela ima kwangiphoqa ukuthi hayi angimise ke manje imoto angisakwazi ukuqhubeka ngihamba ngoba kusho ukuthi mayemtete lo mntwana eme kanje uzomteta mhlambe awele phansi imali ngekhanda futhi yebo ilapho engabona khona ukuthi angivele ngime ngihamba ngemanje ngiyasaba ziningi izinto esemqondweni wami inkinga sisobabili futhi akekho umunye umuntu ngishayela wekhumbi ngiyacabanga nokuthi uma ngingakhona into wrong eyenzakalayo kulomuntu ngizochaza ngithini ayadlala lama movie ekhanda lakho la adlala kuyakuthiwa push push akufika ukuthi umtshela kanjalo kwenza kanjalo phela ku TV uma ngehla ngijikela ngapha akachithanga isikhathi nje umile maqondana nesitebhisi semoto ngathi ngehla wayiphenya ingubo engikhombisa ngathuka ngathwala izandla ekhanda nami ngibona into engikaze ngiyibone phambilini kodwa manje ngaleso sikhathi ukukhala kwakhe ngiyamuzwa ukuthi ukhala nje uyaphusha ilapho ngabe sengithi hayi lala khona ke la esitulweni semoto ngoba manje ngiyabona ukuthi uma ingasiphumele nganizolima ngalama ngabe kanje wayiselala ke esitulweni semoto waphusha kwasho ukuthi kwakunzima ke uthini wena lapho uthini wena ngoba umangele uthukile unovalo uyesaba uthini ngesikhathi umuntu ephusha ngiyacabanga ngibuka imizi iqhelile ngiphambanelwa ikhanda ngimphansi mina yena usemotweni ngimephansi angazi nokuthi ngenze njani ngiyambuka uyakhala uyahluleka ukumkhipha futhi lo mntwana uyamkhuthaza wena mhlawumbe umbambile isandla uthini angimbambile ngimphansi umile uyabuka ukuthi yebhe ngoba manje angithi sikalekile ispace ngaphakathi kwamasethi ekhumbi ngimile nje ngiyambuka ngibuye ngibe namahloni ukumbuka nomgqolozele ngibhekele kodwa manje futhi ngikhuluma naye uyangitshela yena ukuthi yenzani uthi uyangicela ukuthi ucela ukuthi manje ngithole into engazama ukuthi ngilekelele ngayo la kuvuleke ngimsike ukuze akwazi ukukhipha umntwana ngoba akaphuma umntwana uyazama umkhipha aphuma umntwana
lapho anginayo into esikayo ngiyacabanga mangithi ngiyabuka imizi iqhelile ngeke futhi ngimshiye la esigangeni yedwa ngithi mhlambe ngiyofuna into yokusika khona kuthi ikhona into yokusika ngazi nokuthi ngakuzosika ziningi izinto ezayisemqondweni wami ngaleso sikhathi ngenhlahla ngithe ngisatatazela ngisaphenika ngamuza ukuthi nanzi awungabe sengisondela nangempela owangaka bakithi vele ingane ngangemukela ngase ngibeka khona futhi khona la esihlalweni semoto phakathi kwemilenze yakhe manje mana ke ikhona into enizoyisonga ngayo lengane akukho lutho wayengasilindele lesa simo wayengaphethe lutho lutho wayephathele nje isikhoma sakhe esincane uyazi ngicabanga la wena Msweli no Ayanda ngicabanga indaba yokuthi umuntu uhlangana nomsweli nje awumazi nasemsakazweni awazi lutho nje ube sesimweni kodwa ubona ukuthi umsweli lona themba lakho 100% akekho umuntu uzivele uzincame uzinikele kuyena yazi yasinda into yokuthi umuntu akuthembe ngesiqu sakhe nengane yakhe inhlonipho wayengasena option yes wena ngicela ungena kancane uyabona isikhathi ethi ecela umese mina sengibuka kulolu hlangothi lesiphoyisa ukube umese ubukhona esithi ubukhona nje nawo uphethe umese bese kwenzeka nje ahlule ukuteta usisi ahlule ukuteta vele kushona usisi kushona nengane bese uzoba necala ayileke icala nawo lo mese ngabe sikhuluma phakathi wayezama ukumdlengula na kumesi evidence bese kuzofanele approve iningi izinto lezi uyokhuluma sebemfishane abemfishane aphinde bemfishane bese bamudeke uma ukuthi mude so nje ezinye zezinto izimo abebhekene nazo umfowethu ngoba echaza mina ngibuka kulolu hlangothi ukuthi uyabuka ula umese ngabe namanje futhi ngabe uyisadlalele nje wezwili eqala kabusha ngoba ezohlala khona ngabuhleli sobe sibona indaba yakhe ebheli ngesinye isikhathi insuku ezimbi ukuhlukumeza abantu besifazane vele into bekuzovele ngoba akanafakazi akanamuntu manje ke inhlonipho njengoba sekwenzekile konke ke senke naxhumana nayo sisi yebo sikesaxhumana sigcina ukukhuluma nawe yeke kade yenza engayizolo le ndoda ongakalazi igama lengane ubani igama lengane uthi Lunathi Gumede usuke wambona yebo sengingambona manje akufika awuthi bombuka ukuthi wendoda kodwa ukhethani man uthini babongani ngimbonile nobaba wengane saxoxa nje wa appreciate kakhulu kodwa ke wabonga ngiyasho ukuthi cha mfowethu nami ngelinye ilanga kungangehlela lokhu njoba nawo kwakwehlela into ongeke ukwazi ukuyicontrola wena njengomuntu wesilisa ngoba naye lo wesifazana noma ethi kwangabi inyanga yakhe kusho ukuthi into ayingayilindele mana ke nhlonipha ayikho into ngingabuzi kambi ingazwakali kambi lento le uma ubhekene nesimo uyawufuna umniniso isimo ayikho into eyayithi kuwena hayi kahleni phela abantu bakaNkulunkulu sesingamane simlinde ubaba wengane ngoba ngempela anything engenzeka la ngisenkingeni angazi lutho mangase ngoba sithi mhlawumbe umuntu one medical condition ongayazi kwakungenzeka noma yini ayizange into efike kwena ethi Jehova bapha abantu bakulomuntu kwangifikele empeleni ngangimcasukele kabi kodwa manje ngiyamuzwa lo muntu ukukhuluma kwakhe efonini kwayena naye uyatatazela nje uyaphenika naye akazi uzokwenza njani ngathi mase ngimbona ngafika nenhliziyo vele isiyehlile sengibuka nje nami lokho ngehleli banzi ukuthi into nayo bengayilindele ubazi ukuthi uyabuya uze ngasekhaya usisi vele usondezela sona lesimo lesi wayengalindele ukuthi ngenzeke indleleni ngase ngibuka ukuthi into eyengenzeka kunoma ubani nje ophilayo mina ngokwami nje ngiyacabanga ukuthi mhlawumbe kwakungesikona ukucasukela yena kwakuyi frustration yokuthi into ethiwani le amanesi nawo athi akahlangene nakho manje ngizothini ngempela isimo ngempela esinzima lesi abalaleli ke selokho saqala ukukhuluma nawe yavela indaba emaphepheni nomnyango wezempilo waxhumana nawe balokho bethumelile ke imiyalezo yahlukahlukene sizokufundela ke imiyalezo ngaphandle amlaleli #isidlo sasekuseni emakhulumelezo Facebook udlulise kuNhlonipho weNhlonipho yebo Kwathi